Kubaba ala ekhaya, nomama, ngibulise worship team, ngibingelele bonke abefundisi, inceku zikaNkulunkulu, ngibingelele abomama, ngibingelele abantu abasha bonke, amen. Sunday school, ngelihle igama lenkosi, amen. Ivoice yami incane baba, ngizocela amandla, amen. Bazalwane, namhlanje ngihamba nomndeni wami, amen. Ngize nawo wonke, ngiyaxolisa ngoba late, uyazi ukuthi kuyajikelezwa endlini. Kuyabanjwa kuyayekwa bazalwane. Ngihamba no Mamthiyane, amen. Umntwana kaNkulunkulu bazalwane, nefamily yami yonke nabantwana, amen. Ngiyabona omunye uyabingelela la ezansi, amen. Ngiyabingelela abazalwane nakumndeni wami. Ngicela nje nime ngenyawo nje nibabulise nje abazalwane. Anizothatha esami isikhathi, just nje niwave nibe senihlala phansi ngekhaya Jesu. Amen. Yes, amen. Ngizoshumayela naye ke bazalwane. Amen. Ngixolele. Bathi ngiyadlula kwindaba yokushumayela, amen. Angisathandi ukushumayela, haleluya. Ngithanda ukukhuluma, haleluya, ngoba makushunyayelwa abazalwane bavala inhliziyo zabo, amen, baba in defense, haleluya. Kanti lento kaNkulunkulu, uNkulunkulu usebenza ngenhliziyo nangomlomo. LiBhayibhile siyakholwa ngenhliziyo, sivume ngomlomo. Ithi iBhayibhile in the book of Genesis, emhlabeni kwakumnyama, enhliziyweni kaNkulunkulu kugcwele ukhanya. Kanti lento ivangeli isebenza ngezinto ezimbili, isebenza ngenhliziyo, isebenza nangomlomo. Yingakho masamukela uJesu siyakholwa ngenhliziyo, sivume ngomlomo ukuthi uJesu inkosi. Lento siphili sisebenza ngazo uNkulunkulu. Nokuthini isimo asiveli, kodwa sikhuluma ukhanya, asikhulumi lokhu sikubonayo. Lithi iBhayibhile emhlabeni kwakumnyama, lathi uNkulunkulu let there be light. Lapho isimo singavumi khona, let there be light. La isimo singabi khona, let there be the light. Abantwana babengamameli, let there be the light. Ngoba sikhuluma esikufisayo, hhayi esikubonayo. Njengoba uJehova bathi wathi le ndoda u-Abrahama inkulumo yokholo. LiBhayibhile ngoba mayithatha u-Isaka ibuya naye. LiBhayibhile mayifike entabeni uNkulunkulu wavela ireme. U-Abrahama bese sithi ngiyiJehova Jireh. Yaphosile ngokholo lwakhe engimthatha athi uNkulunkulu uyela mntanami uyafunda. Mangiphinda ngifunda in the book of Genesis chapter 22, liBhayibhile mangifunda lithi u-Abraham before afike entabeni uIsaka uyambuza, baba ngiyazibona inkuni, ngiyabona umlilo, iphi sacrifice? Athi uJehova u-Abraham, uJehova uzobona. Akakafiki entabeni kodwa sakhulumile namathi nayo kodwa amazwi. Kanti ukholo luze kanjani? The word of God says faith cometh by hearing, hearing the word of God. Singabazalwane sithi kukhuluma izwi. That's the situation. Sikhuluma amazwi ethu. Athi yonke into engiyishoyo, it's coming ekujuleni kwenhliziyo. Athi guard your heart with all diligence. Angazi bazalwane, kodwa abazalwane bayasaba ukukhuluma, basaba ukukhuluma abakwaziyo, basaba ukufakaza phambi kwesitha. Yabona uDavide babhekana noGoliyathi, umnqobe ngezwi kuqala phambi kwabayolo. Wathi wena uza kimi ngenkemba, kodwa mina ngizophakama. Wafuna inkemba. He asked for the sword. Nikhumbule bazalwane, konke okufihliwe kwi-Old Testament, kwi-New Testament kwambuliwe. Yabona la nkemba wayifuna uSolomoni efeyisene nama-prostitute ayi-two abangumntwana. Leya nkembe in the book of Hebrews, iyo in the book of Hebrews chapter number 5, lithi iBhayibhile izwi likaJehova linhlangothi mbili. Izwi mayeza kuwe ezokutshela inkinga zakhe, uthi, "Bring me a sword." And isword was not far from Solomon. Kwesinye isikhathi amabhayibhile ethu akude kunathi, ningakho makuza endlini yakho kuzi-situation kuzohletshwa ngobrother bani, kanti if inkemba bikhona besizothulile kuye na. Waphinda futhi wathatha ubrother waya futhi na, waphinda futhi wamthatha wabusa ebantwini abakhulu, kanti le nto injani? Ngoba siyaphisa, siyahlebana, kulo ungcono, kulo ungcono. Iphi inkemba? Ikuphi inkemba? Endlini kaNkulunkulu kulahleka isikhathi esinzima, kulahleka inkemba. Namhlanje kuzobuya inkemba, sizohlukanisa ukukhanya nobumnyama, sizohlukanisa makungena thina, sizophula ukukhanya ngoba thina sikukhanya. Makungena thina sizothi, "He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow. He shall say of the Lord, He is my fortress and my refuge. In him I shall trust. Thousand may fall on my right, 10,000 on my left, but it won't come near me. For the Lord is my shepherd. I shall not want." Angifuni ukuba excited. Thank you, Jesus. Asifuni izwi lenkosi. Hey, Nkosi yami. Kulahleka inkemba. Hey, yes. Kulahleka ukholo, khuluma indaba kakhulu, khuluma i-problems kakhulu. Hey, Nkosi yami. Kukhulunywa i-situations kakhulu. The book of Isaiah chapter 43. Sifunda verse 18 and verse 19. Book of Isaiah. Book of Isaiah 18 to 19. It reads as follows. Remember ye not the former things, neither consider the things of old. 19. Behold, I will do a new thing. Now it shall bring forth. Shall ye not know? Ngifunda verse 19. Behold. Verse 19 again. Behold, I will do a new thing. Akhe ibandla lithi, "Behold. Behold, I will do a new thing." I will do a new thing. Father, izwi lakho linamandla, linguwe. Wadala ngalo konke, khuluma ngalo. Simamele in Jesus' name. Amen. Now bazalwane, la sifunde khona in the book of Isaiah. IBhayibhile isitshela uNkulunkulu ukhuluma nabantwana bakaIsrayeli. At that time abantwana bakaIsrayeli, they were in captivity, they bebethinjiwe one of iBabylon. Every time uNkulunkulu abantwana bakaIsrayeli benza kabi, uNkulunkulu uvela badedele kwisitha ukuze babuyele kuye. Ngimsaba lapho uNkulunkulu ngoba mangathi angenzi kahle uzosisisitha ukuthi size endlini yami ukuze mina ngibuyele kuye. Leli Bhayibhile abantwana ba-Israel and uIsaiah uprofeta into esizokwenzeka 100 years ahead, but kule. 100 years uNkulunkulu ayishoyo ukhuluma ngepast kwi-future. That's why ngifuna at least siqale la kwi-context yezwi ukuze sizo-understanda into eyenzekayo. LiBhayibhile abantwana baka-Israyeli bebeqala beyenza isithixo na uNkulunkulu wabadedela esitheni. Now isitha sesikhona sizwa uprofeti uIsaiah because uNkulunkulu kwi-nature yakhe ezwini lakhe sithola izithembiso, sithole ama prophecies, sithole ama revelations ezwini lakhe. Now la uNkulunkulu ebezisa ihope kwabantwana bakaIsrael. I don't know ungayibeka kanjani bazalwane, but I think umntwana lo omncane ngimtshela ukuthi ngoba uyahlupha ukhonza isithixo namanje uphethe i-cellphone ubusy, ngiyamtshela ukuthi in 16 years it's gonna be hard, but don't worry, noba sekuhard khona izinto engizozenza ozozibona. Now that leads me to my title today. Ngiselana uzokutshela ukuthi izolo lakho linamandla kodwa amandla ezolo lakho lingaqedwa nguwe. Uthi Jehova, forget the former things, for I no will not consider. That means don't meditate. Okunye uzobuza ukuthi ukhohlwa kanjani. Uyabona into yayizolo inamandla mawuyinikeza amandla. uNkulunkulu uqala athi no, ufuna ubatshela ukuthi khona into entsha engizoyenza, kodwa kaqali lapha athi uNkulunkulu no, behold, I'm gonna do a new things. Uqala khona engqondweni athi kwingqondo wena you need to make a decision, you need to cancel the former things ngoba ngizokwenza izinto ezintsha, kodwa inkinga yabantu isengqondweni and ingqondo ikwazi ukwahlula i-reality ne-imagination. Ubona umuntu ebukela i-TV akhale knowing very well this is the act, kodwa umbone sengena e-TV ekhala. Kodwa isikhathi la uzocabanga izinto zayizolo ubese uyakhala ngoba ingqondo ikwazi ukuhlula i-reality ne-imagination. Now uthi forget the former things, and theologically speaking ukhuluma ngezinto azenzile ngesikhathi abantwana baka-Israyeli bephuma eGibhithe. IBhayibhile kwakhona uMoses mayebizwa liBhayibhile wabona ibush echayo kanti ingelosi kaNkulunkulu ifikile. Mayisondela uMoses, liBhayibhile mayisondela ivoice kaNkulunkulu yakhuluma yathi, "Moses, Moses, do not come any closer ngoba lo mhlaba ungena kuwungcwele." Mangibheka la agqokile isandals ibizizwe begqiba ngazo, one of the Egyptian. Izolo likaMoses alikho lihle. uNkulunkulu uthi, "Moses, khumbula ibhatata ngoba mawungena kulo mhlaba kube khona izinto ezikhululayo that character ikhulule. Moses, khulula, khulula ibhatata Moses, that behavior Moses, khulula ijeli yakho yayizolo iphi Moses? Khona izinto ezazithelwe zikhuluma nawe, kodwa Moses kumele uqale ukhulule." Abantu bangena nazo ibhatata, bangene baze bayodumisa nazo ibhatata, kanti lezinto ziyakhululwa endleleni kaJehova. UJehova uzoziqinisa zintsha ngoba ezabantu ziyaphela, ezomhlaba ziyaphela, kodwa zikhona ezikaJehova. Khulula Moses, Moses, khulula Moses, khulula. And ilandi yafethiya abantwana baka-Israyeli, liBhayibhile babebhekene nolwandle olubomvu bayacomplaina. UJehova ubakhiphile e-Egypt kodwa i-Egypt ayikaphumi kubo, basahamba ne-Egypt. Yebo, baphumile ezweni kodwa izwe lisekubo, i-Egypt isekubo. Yebo, siphumile e-Egypt. Lingabulala. Lilibhayibhile umfazi kaLote. UJehova ukhuluma nabo. Uthi thatha umyeni wakho niphume. Ngoba iSodom neGomora ngizoyitshabalalisa. Lilibhayibhile. Bayabaleka bayaphuma. Umfazi wabheka emuva. Lilibhayibhile. Wajika waba utshiwa. Washona. Sakhumbula amadoda ayi-4 awayegijima esaweni akhuluma komunye ngamunye athi uma sihlala lana sizofa, uma sibuyele emuva sizofa, asingathi siyaphambili noma siyenzani phambili noma manje siyelana kodwa uma siyaphambili izinto ziyajika, izinto ziyajika, uma siyaphambili siyazithola. Masibuyele emuva sizofa dadewethu, masibuyele emuva mama sizofa, masibuyele emuva bantwana sizofa. Uyahluleka endleleni, ungayenzi emuva, asebuye madoda. Kwesikhathi lasifikela khona, kodwa lazi amandla ephela khona, kodwa sibabaleki kuzolunga, kodwa sisendleni silethe esinye step phambi kwesinye, silethe esinye phambi kwesinye, silethe esinye phambi kwesinye. Can't you see? Can't you see? Oh, yes. Usathane abanikudlalela ividiyo nezinto ozenzayo, athi wona ukuthi zimvu baniyireplaya uyibona ungathi zimvu, kanti uqeda amandla future. Bazamana baza kahle, singazi bayilahlaphi, bafike bame amanzi angasahambi, ngoba kunezinto abanye babuya kuzo, bacaphula kuzo, bahambe. Kanti leli lizolo uliqeda amandla, ngoba noma seyifika uyihleke. IBhayibhile, inyembezi zifika ngobusuku kodwa ujabule ekuseni. Noma bekhala ngayizolo, kodwa ekuseni, praise the Lord, oh my soul. Ekuseni nebusuku nekhala, kodwa ekuseni ngithi Jehova wamuhle. Isimo sami esingekho sihle, kodwa ekuseni ngithi this is the day that the Lord has made. I'm gonna rejoice and be glad. The former things. Bhayibhile kwakunomama that had an issue of blood. Wahamba zonke iy'nyanga, uhamba zonke iy'ndawo, kodwa akathola sizo. Uthi asezwile ngoJesu. Angazi bazalwane, maybe nina nizalwa nisindisiwe, kodwa khona izinto engizenzile, izinto ezimbi engizenzile. Angizelanga ngasindisa, ngimuhle, kodwa izinto engizenzile, khona la bengihamba khona, khona la bengiworshipha khona, khona la bengifutha khona. Angizalwanga ngingcwele, kodwa ngisekuJehova. IBhayibhile, uSawulelo uthumela uSawule. uNkulunkulu uthi, I want to destroy ama-Amaleki namaFilisti. Leli Bhayibhile, uSawule wahamba, mayehamba yobulala ama-enemies, eyabulala amaFilisti. Leli Bhayibhile, wabulala washiya izinto ezitshentshisiwe, wakhona eyishiyayo. Mayibuyeza kuSamuweli, uthi, Samuweli, umsebenzi kaNkulunkulu. Esangweni, hey, kunomsindo obuzwayo. Yebo, ngiyakwazi ukuthi usindisiwe, kodwa kunomsindo. Yebo, uyadumisa, kodwa kunomsindo. Kunomsindo hamba nawo. Washumayela, my brother, kodwa kunomsindo. Masimamela sisumsindo. Ebusuku ekuseni uzothi uyigcwele, kanti ebusuku ububhizinesi washa, uphethe indaba, ububhizi uconsulta. Ebusuku khona kuzenza, ekuseni uzodumisa. Kunomsindo, kunomsindo, kunomsindo. Let it go, let it go, let the past be the past. Hey, liyeke izolo lakho, ngoba izolo lakho lingakubamba la ukhona, izolo lakho lingabuyisa emuva. Sometimes olunye izolo alikho lula. Khona nezolo le-success, khona la ukhona izandla izolo, kanti kukona kwakho noma bebegobela izandla ngazolo. Let it go, because uma zingasagcwatshwa lezo zandla uzolimala. Khona angizokhuluma nabantu bonke. It's very serious, very sad. Mangifunda iBhayibhile, mangifunda umbhaptizi uJohn. In the Bible, he's the one who anointed Jesus. He's the one who introduced Jesus to the gospel. He's the one who introduced Jesus to the Holy Ghost, to the ministry. He's the one who anointed Jesus. He's the one who baptized Jesus. Kodwa simbona seqala ukwenza itrouble, ngoba kubuhlungu kuba ne-distraction yomzalwane. Seqala ukukhangela iy'nkinga. IBhayibhile even wathumela abantwana ukuthi abanobuza ukuthi kumele siphinde silindele omunye na. Ngabe usekhona ezayo okanye kuwe? Umuntu okhuluma ngomuntu engakafiki, sefikile. Hey! Ngoba izinto zikaNkulunkulu angeke uzibone mawusabheka ngamehlo enyama. Izinto zikaNkulunkulu zidinga abantu ababulela amehlo entabeni la usizo lwabo luvela khona. Aluveli kubantu, luvela kuJehova. Very dangerous, very dangerous with a success. Even ukwenza kwakho kahle kungakulimaza. Kuyalimaza uJohane, waphuma endleleni. Noma ngibheka uma ijourney kaJohana iphela, uJohana ekwi-anger, ekwi-bitterness. UJohana wasacrifice, waphuma ebantwini. To Jehova, forget the former things. Khuluma lamalungelo akuhlukumeza usemncane, ukhuluma bengekho. Mawucabanga ngaye awunaxolo enhliziyweni yakho. Mkhulule malume, khuluma laba bantu bahlukumeza, baxolele, bakhulule, ngoba as long as besekuwe banamandla. And it's very difficult ukuthi ubambe impi nabantu abanganandaba nawe. Ubamba abantu ngenhliziyo, kanti abona bekho lapho, basiphilela impilo yabo, wena ubhizi ungahlehlela emuva. Ngiyakuzotha, angiphiwanga mina. Ha, bazalwane, sithola lezo language ebandleni, ungazi ukuthi what was in light sibe sikhulumayo. Ngithandi la, brother, ngiphiwanga. Forget the former things and see. Somebody say, "Behold." Somebody say, "Behold." Somebody say, "Behold." If anyone is in Christ, he is a new creation. Behold, all things have been new. See, konke kuba kusha. Apostle Paul, umuntu ekuKristu. Uyisidalo esihle. Ngake ngahlala ngabuza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kanti yini? Athi uNkulunkulu, you will never see until you are born of water. Athi you will never enter until you are born again. Ngithi uNkulunkulu uthini? Athi uNkulunkulu uyabona umama mayizala umntwana kunalento ibahlanganisayo kuthiwa i-umbilical cord. Lezi ihlanganisa umama nengane. Kanti masifika kuJehova, uJehova noma ingcwele banqamula intaba babe seyikhonetha noma ingcwele bayisuse ezweni babe seyikhonetha nezulu. Yilapho mawuvuka ebusuku ubhema manje sevuka ebusuku uthandaze ingoba inqamuliwe yakhonethwa yanqamulwa yakhonethwa yanqamulwa yakhonethwa. Wayisidalo esihle walangazelele zakamoya and you had your first love as a child. Eish, akukho mnandi njenge-first love with a zeal ukuthi hey, intercession ifika nini kanti siyanini esontweni siyobona uJehova. Kufikelele la sincenga khona abazalwane, abazalwane siyacela izani kwi-intercession. Abazalwane bafika ngo-11 phelile. uNkulunkulu uzoyi-restore. Haleluya, uzoyi-restore ngoba ngiyamthemba uNkulunkulu. Udinga nje i-light, sizo-light i-light. Lithi iBhayibhile umama kwakulahleka i-coin endlini. Lithi iBhayibhile into yakhe waqala wayenza wa-light i-light. Khona isikhathi lashumayela ingathi sisicaphukile asinomsindo ingoba siyashanyela. Kukhona isikhathi lesenza amavuselelo ngoba siyashanyela. Khona elahlekile ayilahlekanga ngaphandle, ilahleke endlini kaJehova. Siphethe umshanyelo namhlanje, siyoshanyela, sizokhipha udoti, sikhangele lowo kulahlekile. Masifika lowo kulahlekile sesiyakhanyisa. Akusuku kokulahlekiswa endlini kaNkulunkulu, kulahleka ukukhanya. IBhayibhile, the lamp of the body is the light of the body. Ma amehlo engekho right, umzimba wonke, uthi Jehova, see, bonani izinto ezintsha. Yebo, bantwana baka-Israyeli, livulile ulwandle olubomvu, but kunezinto ezintsha. Akho buhlungu ngokuthi kufakwe even kwi-leadership, kufakwe abantu abanezolo abazothi noma uNkulunkulu enza into entsha bathi hhayi, thina senzi kanjena, la ekhaya kwenziwa kanjena ngoba mama bebekhona bebenza kanjena, la ekhaya senza kanjena. Sometimes siyalahlekisa ngabomalume. Umalume ayocela izinto kubantu abashonile, ayocela imoto, kanti naye lo muntu ushonile ebengenamoto. Hey malume, sesilahlekisa. Ngiyaqeda mzimba. UJesu wafika ekhaya emshadweni, kumnandi iphathi, kwaphela iwayini emshadweni, kwaphela iwayini, kodwa umshado usaqhubeka. Sometimes iwayini liyaphela ebandleni, kodwa ibandla libe lisaqhubeka, kanti kuphela iwayini. Wine represent Holy Spirit. Holy Spirit and wine in the one. Athi wathumela imali bangakushoyo kwenzeni. Hey, iBhayibheli uJesu wathi bangafaka amanzi ngoba bawukhona eqinisweni kumele qale kuphezeke. UJehova mayezokwenza into entsha kumele kugece amanzi. Siyashona emanzini sivuze abese sithi. Siyabhabhathiswa. Kunento eyenzeka in the book of Acts. Bathi besahleli besadukisa umoya kaJehova wafika. Wafika umoya kaJehova. Baqala bakhuluma ngey'lwimi. Baqala babakhona iwayini entsha. But le wayini nje kumele iqale igeze the old wine skin. UJehova ngiyanqonqoza ovulayo ngizofika mina ngidle okwakhe masekuphela okwakhe adle okwakhe kumele kuphele okwakhe ngayisho ucabanga unayo kumele iphele ngoba wayesele mayefika uzobukela uze nge-theology uze nge-experience abo bayigcwele athi masephele i-experience mina bayigcwele ngoba mina nginesigcwele angeke ngibambisane nawe kuzophela kwakho. Bakithi kanjani abazalwane siyababona isiphathele ngoba baningi endleleni kaMoya. Ababamqoma bathi uyavutha. Khulumela ezansi bazalwane. Sengenzela noma nisanibise noma nisanishumayelise. Isifike. Khona ukuvutha. Uvuthe uvuthe. Kanti le-salt iphelelwe yiyo. Taste. Taste. Ikhona yona i-salt. Siyayibona izwi likhona but li-dry.